Hello guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Selo. Please do not forget to like, share and also subscribe. While the two wives of Macele, Umayeni and Mangwabe are not happy with them taking a fifth wife, it seems like the only two wives who are happy in welcoming Musa's fifth wife are MaKhumalo and Macele, guys, who are so unbothered and very much happy in their marriage and their newfound friendship. MaKhumalo and Macele recently went onto an Instagram live, so without wasting your time, check out that video and subscribe if you have not yet done. So here's the video, guys. Ngi-live la ake ngikuveze ngoba manje sewuwaqhamuka khona manje abasele sebekubothi ngilinde bani bengingakosho nokuthi bengisathi ngisanibonani kanti usuyangena Thanini molweni nangumacele bengisathi ngithi molweni bengingena nje kwi-live ngithi molweni vele wangena The woman I was waiting for, guys. Ninjani kalokho. Bantu bakhe, ngempethe kahle mntanami. Okay, I was not ready for that one, but it's okay. Bengilinde nangumacele bakwesala senimpolisa ke ngizovalelisa kubuye nginibone later. Akavalelisa abantu umama esifikile. Kodwa engingakutshela abantu ukuthi kukhona into esizoyipheka la. Lokho ngasikusho. Sisekhishini. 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 Ikhishini la ungethe. Abona ibhodo esizoyipheka la. Uzileka ngabashona. Khosi wami. Okay, Muna, but I'm loving Macele, kusho Nhlanhla, kusho bani. Guys. Uyangithanda nani Macele bafethu. Hayi Gabi. Ayisuka uyazi number 5 manje sihlangana. Akinisiphile. Guys, Impela dosinika abantu. impilo sayisikanini ko number 5 come on guys. Macele sawubona Ndlovukazi, I love you guys. Kusho babongile. Thanks Mabongile. Bye guys, okay. Love you. So ngibona later again. Kodwa le bhodo siliphekayo. Sizoza kolibika la. Lindelana le bhodo lesi Sizoza kolibika. Sizoniphakela lona guys. Lalelani. Okay guys, sizophinde sibonane futhi. Papa yini. Awabani yasabisa nokuya number 5 kwamuntu